siphahlwa ngelaKwaZulu saphahlwa ngelaKwangwane incwadi eyabhalwa uBhejana kazayisayina yasayinwa amashoba eyinkomo ezaphuma kwakhangela zawela inkuzana zawela umkhuse zawela uphokolo zazibheke kwelaKwangwane ungelengele longalikani nantaba ngoba bakulala abengangemfula yezwe lonke laKwaZulu selihlangene nelaseSwatini aphinde avuke abengangentaba zonke zezwe laKwaZulu sezihlangene nelaKwaZulu. Ngiyayizwela-ke ngibukela Nongoma FM nishayile kanjani nomlaleli omsakazi Nongoma FM sihlale nenyosi yesizwe namhlanje inyosi uMdletshe uSindazwe nanjengoba-ke esicathathazela koGwansile ngoba siyancela njengoba-ke sihleli naye la emsakazweni Nongoma FM 100.3 uPlay kahle thina siyakhula singama-2000 asiyazi lento ukuthi kahle inkosi mangabe isuke ibongwa konke lokho kusuke kusuke laphi kahle kuzokuthiwa inkosi akazi yaphume esixubini kanjani isukaphi lento Msindazi? Ibongo phela zakhiwa ngezenzo esezenziwe yileyo nkosi kuyabukwa nokungena kwayo esihlalweni kubukwe nakho konke ngoba nje ma silaphana kwaButhelezi nakhona kukhona ukuthi imbabazane kaMahaka haqaza amadoda emasendini umlilo oshephezu kwakhothe washunqela abakohama usungulo oluyibunubunu oluvunjwa ngapha luphume ngapha isihlonono esikhalela amabhunu emadlebeni kuze kuso MC Bota noDurahe bethinkitha amadlebe isahele hleze lishayele inkabi kwazi inkunzi. Ngiyafisa ukwazi ukuthi makuthiwa lapha eMahaka isukaphi leyo? Phela cha asithi nje uzozwakala kusho nje ulaka ngoba lesi silwane kuthiwa imbabazane uma ngabe umntekewa wathi ehlale kuso enganakile cha impela lishona eyiphala ngakho kusho ukuthi kuyasho ukuthi bakuyisizwe inolaka. Ngiyazwakala ngiyosisiza asibona kakhulu ukukhuluma nawe la emsakazweni Nongoma FM.